Siphinde simbingelele babukeli bekama-VTV with umndeni kaZulu. Ngifuna ukuzokhuluma ngalento yasolthandweni. Yabona mangabe ungakaze ube nayo inhlahla ukuthola uphathina before you reach the age of 35 years. Or uthole uphathina mase kuthi emva kwa 35 years niyahlukana. Mfowethu, ufuna uvese ulindele ukuthi uzothatha noma yini eqhamukayo. Bose udlule 35 years. Usengaba nayo inhlahla yokuthola uphathina kodwa mancane amathuba. Ungacriticize kokuqhamukayo. Kodwa I know you've got a choice to choose. Kodwa nje mawusungali kwa 35 ufune wazi ukuthi uzomukela noma ngoba kukancane ukuthi uthole umuntu ozothaka naye ingane. So mangabe kwenzekileke watholana nomuntu before the age of 35 mase kufika i-age of ngale kwe-age of 35 mase niyaxabana kube ney'nxushunxushu ungayimukeli kalula leyo nto uyilwele ukuthi ungaphumi kuleyo relationship ngoba la uzongena khona kuzoba worse. Angisho ukuthi ngeke kwenzeke kube nenhlahla yokuthi phela uthole okuright kodwa nje ufuna ulindele noma yini mfethu. Ngabe uyintombazane ngabe uyindoda kodwa nje ufuna ulindele noma yini futhi ungagxili. Ngiyafisa ngelinye ilanga ukukhuluma nalabantu abaphuma kuma-divorce nabaphuma kuma-relationship. Musani ukudiscourage abangakafiki kulezi zinto. Nenza i-example ngobudlelwane benu. No, sometimes mawuphuma ku-divorce noma uphume kwi-long lasting relationship awukhulume izinto ezinhle kuphela ezakhayo ngoba phela akusuwe wedwa kwi-relationship. Ungabe usubona usuba no-jealous ukuthi ngoba wena akulunganga mase ufuna bonke abantu ubabeke esombeni sokuthi ayikho into ngeke kuze kubalungele. No. Okukhulume nje yenzeka kuhlukwane ngezindaba zama-divorce ngenxa yokuba nembono ehlukene, hayi ngoba kuwukuthi bingekho leyo nto. Ngiyacela ikakhulukazi ama-lady musani ukugxeka ama-previous relationship ngaso sonke isikhathi. Phela uzuhlala isikhathi eside kangaka nje bezikhona izinto ezinhle yini usuqhamuka ususho ezimbi kuphela. Oke nje ungacriticize ngelinye ilanga uncome nje ukuthi hayi kwakumnandi kwaba ukuthi nje saba nento ukuthi asibone ngasolini ngoba yiyo lento eyenza ukuthi umuntu ephume ema-relationship isikhathi esiningi ungaboni ngasolini. Ngiyabona-ke laba abangena kwi-relationship ngoba bengenele umshado kodwa bebona ukuthi le ndawo izohamba kahle. Next time ngifuna ukukhuluma ngokuthi ikhandwa kanjani imali esheshayo. Ngitshela iqiniso hayi lento ehlaleni yethu amanga la ehlaleni wethu. Ngifuna ukutshela iqiniso ukuthi ikhandwa kanjani. Mawufuna ama-video amade yalapha ku-YouTube channel sine-channel kama-VTV with Prince umndeni kaZulu. Sinalo futhi ne-page kwi-Facebook naku-Instagram. Sicela nisifollow. Siyabonga.